Ngibingelele kuwe mlaleli, ngiyathemba ukuthi uyaphila-ke. Mina nje engizocela kuwe-ke la ukuthi-ke uma kuwukuthi-ke usamusha kulona-ke ikhasi-ke leli-ke noma hlampe-ke uyaqala-ke ukungena kulona-ke ikhasi-ke leli-ke, wenze nje okulungile-ke laphana-ke ungixhase-ke, ungaphumi-ke ungalicindezelanga-ke ibhathini u-subscribe, subscribe nje akubizi imali kumahhala nje ukhishwe nesenti-ke elimnyama-ke leli kwenza ukwazi phela ukuthi-ke uqhubeke uthole nezinye-ke iy'ndaba-ke ey'shisa bhe ngizoloke ngikufakela zona-ke kulona-ke ikhasi-ke leli-ke kusukela-ke manje-ke. Ukuze singaphothuli endaweni njengamanje ungakucindezela-ke ibhathini u-subscribe njengamanje-ke. Udaba ngilethele lona-ke namhlanje ngilethele udaba olushaqisayo-ke ngendlela-ke eyisimanga-ke laphana-ke oludabukisayo-ke kushona oyedwa kusha iPrince Mshiyeni Memorial Hospital eMlazi. UMnyango Wezempilo KwaZulu-Natal, okuwumnyango oholwa uNgqongqoshe uNomagugu Simelane, sebekuqinisekisile ngokusha kwesibhedlela izolo ngehora lesikhombisa lapho kusolwa isiguli ebesisegumbini laso sodwa esibheme ugwayi kanti siwubhema la kuno-oxygen khona kwase kuqubuka umlilo odlule nesiguli esineminyaka engu-39 years. AboMnyango Wezempilo sebedlulise amazwi enduduzo emndenini olahlekelwe ilunga lomndeni emndenini olahlekelwe ilunga lomndeni, ngokusho kwesibhedlela. Abomnyango baphinde baqinisekisa kusitatimende ngokuthi amalunga omphakathi awangathuki, zonke iziguli zisendaweni ephephile njengoba kwenzeke lesi sigameko, abehlise umoya abangabi novalo ngokuphepha kwazo iziguli eMshiyeni Memorial Hospital. Lesiguli-ke besithi siyabhema-ke kanti-ke sibhema-ke endaweni-ke e-wrong-ke laphana la langabhenyelwa-ke khona-ke indawo-ke le ebikuso-ke bine-oxygen akubhenywa-ke nhlobo umlilo awudingakali-ke laphana kwase-ke uqala kanjalo-ke umlilo-ke laphana-ke sase siyashona-ke. Mina ngizocela lapha kuma-comment section-ke usho uvo lwakho ukuthi nawe ucabangani-ke ngalo-ke udaba-ke lolu-ke bese wenza okulungile nje ungixhase-ke ucindezeleke ibhathini u-subscribe subscribe nje akubiza imali kumahhala nje ukhishwe nesenti-ke elimnyama-ke leli kwenza wazi phela ukuthi-ke uqhubeke uthole nezinye-ke iy'ndaba-ke ezintsha-ke ey'shisa bhe ngizoloke ngikufakela zona-ke kulona-ke ikhasi-ke leli-ke kusukela-ke manje.